emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke, siyamdumisa, simnika udumo lonke uNkulunkulu ukuba asigcine, asihlanganise ngale ndlela namhlanje ekuseni siphuma ephasikeni kusakhathalekile nokho-ke kodwa-ke ziyadlula idubulo. Siyambonga-ke uNkulunkulu kakhulu. La-ke nginey'memezelo ezimbalwa, kodwa kangibingelele ngithobeke, ngibingelele abefundisi bonke nomama befundisi, ngibingelele obaba, omama, intombi ney'nsizwa mu-Sunday School, umphathi wohlelo osishayela insimbi egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sizozama ukuthi sikujwayele sikubonayo-ke noma ingeke iphume ibe live ku-YouTube le nkonzo, ngoba sinazi izinto ezizayenza ukuthi kube live, kodwa-ke sizama ukwenza yona ividiyo laphaya esizoyi-uploada-ke sinikeze ubaba uJali alungise-ke okufanele akulungise, siyatholakala-ke inkonzo ku-YouTube. Sisazama nemizamo yokuthi sikwazi ukuthi neenkonzo zaphakathi nesonto zikwazi ukutholakala, ziyatholakala kodwa zitholakala ziyisithombe esimile sentaba. Kubukeka-ke sengathi baningi abantu abathanda ukubuka ividiyo enomuntu okhulumayo abonakale kunevidiyo enomuntu ongakhulumi kubukeka isithombe noma kwenzeka. Zonke ezasekhaya lezi zikhona ku-YouTube. Siyamkholwa uNkulunkulu uzosisiza-ke sikwazi ukulungisa kuhagcine kuhambe ngendlela. Inkomisa thukisile basho kanjalo. La-ke kukhona ocela ukuriphothwa, ngicela ukugcina ukuriphothwa abantu namhlanje. Umphathi wohlelo kube umsebenzi wakhe. Uthandeka Sibiya nomama Mabaso. Ngicela-ke u-Eva umphathi wohlelo wosuku abhekane nokuthi abantu abangekho bayabikwa. Lokho kuyasiza ukuthi umuntu angavele anyamalale nje noma abonakale sekhona kuhle abantu babikwa. Ngiyacela ukususa-ke umsebenzini yini namhlanje ukubika abantu. Angibonge umculo sesiwuzwile ikhwaya la-Sunday School omdala. Bengingazi yazi ukuthi simangalisi, bengingazi no-Sunday School bahlukene babili, kodwa-ke ngizibonele namhlanje
ngizama ukulungisa indaba ye-generator mangithi hawu kunothisha omusha, hawu kuney'ngane ey'the ukukhula la, hawu ey'ncane kusho ukuthi zilapha kuhleke lokho, siyabonga. Angitholanga ithuba lokunibonga, ngacula kamnandi ngephasika, leli khwaya elalilala licula, ngiyabonga kakhulu, nacula kamnandi, uNkulunkulu anibusise. Abanye benu babefuna ngijoyine, bahlule ukuphendula umbuzo ukuthi kanti ngiculela ngani. Angiculeli mina kanye nababefikile, mase kufuna nami ngijoyine. Wabehlula-ke lo mbuzo, asidlulele lapho, siyabonga kakhulu, nacula kahle. Ngifuna ukuza kule ndaba-ke, mhlawumbe ngingakezi kuyona, ngicela ukuthi-ke ngikhuleke, sikhulekele unkosikazi kaBaba uHadebe, uBaba uHadebe nangiya ekhona, wakwabakhona kanye nathi dala. Awu sijabulile simbone ethi thushu ngephasika. Ukhona-ke nanamhlanje, mawubona-ke isithuthuthu, thina-ke sasithi umbembethwayo, wokwazi ukuthi kusengenile kwabuHadebe ukhona ngaphakathi. Umama-ke uyagula, kade ngitshela nje ubambekile amazinyo. Sizokhuleka-ke simkhulekele sonke, sikhulekele ukuthi umama lulame kula mazinyo. uNkulunkulu-ke wasithembisa ukuthi umkhuleko owenziwa kule ndawo uyowulalela kuze, ngoba igama lakhe ulibekile kule ndawo. Siyamkholwa ukuthi uzothi ufike ekhaya babuHadebe, ufike umama esephilile. Buso wakho umsebenzi libangajazwi gama lakho. Buso wakho uNkulunkulu wethu nomusa, sithoba amakhanda ethu, siyakhuleka ngaso lesi sikhathi. Ngithumela izwi lakho elinamandla njengokushilo kwi-1 7:20, wathi uthumela izwi lakho libaphilise. Nangu unkosikazi kaBaba uHadebe, inkosi iphethwe amazinyo yamazwe yamqonda. Ngikhulekela ukuthi uHadebe mayisuka la emva kwenkonzo afike inkosikazi yakhe isiphilile. Ngithuma izwi lakho elinamandla elibukhali ngaphezu kwenkembe eyisikaHlangothi zombili. Izwi lakho liphilile, linamandla, lihlaba lahlukanisa umkhathi namalunga, lahlukanisa umoya nomphefumulo, lahlulela imicabango nezizindla kukho okusithekile okungekho bani. Ngegama elinamandla likaJesu Kristu ophilayo, ngiyakhuleka Nkosi ukuthi umphilise. Ushilo ku-Isaiah 53:5, wathi ngemvimbo yakho usiphilisile. uJeremiah 32:17 ushilo Nkosi, wathi udalile umhlaba wadala izulu akukho okukuhlulayo. Bekuyini ukuphilisa ubaba uHadebe kulawo amazinyo ambambile? uJeremiah 32 ushilo, wathi uNkulunkulu wenyama yonke, verse 27, akukho okukuhlulayo. Matthew 19:26, wathi okungenzeki thina abantu kwena kuyenzeka. Siyamnikela manje ubaba uHadebe ngegama likaJesu Kristu ophilayo, sibiza phezu kwempilo yakhe naphezu kwamazinyo abuhlungu, sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve.
What a mighty God we serve. Ngithanda ukudlula-ke kule ndaba le ekhona ngabe ngenza iphutha mangadluli kuyo indaba ekhona ekhaya lezwi neyenzeke-ke ephasika indaba yokubanga izipontshi nendaba yokugezela kuma-bathroom okubuhlungu ukudlula konke ukuthi omunye umuntu engikholwa ukuthi wala ekhaya ngoba wayesiza ekhishini wakhipha instruction ukuthi omunye akahamba ayogeza khona. Ibuhlungu-ke leyo nto bazalwane, kodwa-ke siyambonga uNkulunkulu ngoba ayaphumela obala. Ngiyafisa naye aphumela obala axolise, bayaphumela kobala. Kodwa ngikho-ke kakhulu lapho ngisekuthenini ngiyambonga uNkulunkulu osibusisile ngomoya ongcwele kuleli bandla, ngoba umoya ongcwele kuphela uyena ongenza abantu baconfesse, uyena kuphela ongenza abantu baphumele obala. Siyambonga-ke kakhulu umoya ongcwele. Mawufunda uJohn 16 engifuna ukumfunda uverse 7 kuya 12, sibona kwenzeka okusezwini. Uthi uJesu lapha kuverse 7, kodwa mina ngimtshela iqiniso lokuthi kunilungele ukuba ngimuke, ukuba uma ngingamuki umduduzi kayikuza kini, kepha uma ngimuka ngiyakumthumela kini. Ngamanye amagama ukuba uJesu akahambanga umoya ongcwele wayengekafike. Verse 8, lapho esefikile yena uyakuqondisa izwe ngesono nangokulunga nangokwahlulela, ngesono ngokuba bengakholwa yimi, ngokulunga ngokuba ngiya kuBaba ningabe nisangibona, ngokwahlulela ngokuba umbuso walelizwe wahlulela. Ngiyalithanda-ke leli vesi ngoba lithi umoya ongcwele sifikile ukuzoqondisa izwe ngesono. Yilento eyenzekile-ke leyo neyenzekayo njengamanje. Abantu bayakonfessa ukuthi imina engageza etoilet, imina engabanga ipontshi. Uphawu lokuthi umoya ongcwele ukhona ebandleni ngoba uqondisa abantu ngesono. Akho umuntu ocindezela umuntu, akho umuntu osabisa umuntu, bazivelele ngokwabo, bayaxolisa. Ngiyafisa ukuthi nalabo abasasele baxolise, ngoba singayithatha kancane lento, incane into efaka umuntu esihogweni, incane into eyenza umoya ongcwele asuke umuntu. Ngayithatha njengento encane kakhulu lento eyenzekile, kodwa ilimazile reputation yebandla, imlimazile uNkulunkulu. Kodwa sibonga umoya ongcwele kakhulu oqondise izwe ngesono. Athi uverse 12, ngisenokuningi okunitshela kodwa ningekuthwale manje, kepha nxa esefikile yena umoya weqiniso uza kuniholela kulo lonke iqiniso, ngokuba kayikhuluma ngokwakhe kodwa lokho akuzwayo uyakukhuluma anibikele okuzayo. Bengifuna nje ukudlula kulento bese ngigcizelela ubuhlungu bokuthi kanti bekuyibaphi abazalwane besinabo la. Umzalwane okwazi ukumtshontsha iBhayibheli abese ntshontsha imali yomnikelo phakathi, yileli elingithintayo. Kwakuno-100 womnikelo ayizonikela ngawo umama uNsibande, noma-ke lapho iBhayibheli sibonga uNkulunkulu owamenza lo muntu wathinteka, kodwa wayidla imali yomnikelo. Imali yomnikelo-ke imali kaNkulunkulu. Usuke ekhaya uthatha isinqumo ukuthi ngizofika nginikele ngale mali, isuke ingaseyona yakho. Umuntu oyithathayo-ke, ngikhuluma ngoba ngisekhaya lezwi, ngiyarekhoda. Umuntu oyithathayo kusasa uzokhala afisa ukukhulekelwa angasindi, kanti weba imali yomnikelo. Kahle kahle weba iBhayibheli, uthule nalo zonke lezi zinsuku, kodwa sibonga uNkulunkulu ka-Abrahama, ka-Isaka, kaJakobe omenze lo muntu wahluleka ukuthula, kodwa wayesehluleka-ke ukubuyisa imali.
Siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi naye uzophenduka. Ngoba izulu livulekile, uyafuneka ezulwini ukuthi aphenduke. Angivuleke sesizoya-ke ezwini lethu lanamhlanje esithola-ke kwizikronike zesibili, chapter 20. Sisacelile kuleli zwi kuze kube kuthiwa masiphume kulona. Izikronike zesibili, chapter 20. Abakhona umuntu ebengithi ngizama ukumbheka angimboni kube ngcono ungaqali ngokummemeza. Sicela umama uZulu akhulekele izwi sesiyezwini egameni lenkosi. Mama umfundisi uZulu akhulekele izwi. Jesu Kristu inkosi. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, nangalesi sikhathi ngokuletha ungcwele, izwi lakho selizwa ngaphakathi kwethu. Thulisa kuNkulunkulu wethu ongcwele yonke imimoya engavunguza ngalesi sikhathi, iphazamise Nkosi ukufunda nokulalela kwezwi lakho. Khulekela umgcotsho wakho Nkosi esamile phambi kwethu esethulela umlayezo wosuku, ukuba Nkosi akhulume konke okubekile kuyena namhlanje. Baba wethu ongcwele, vula iy'ndlebe zethu zikamoya ukuze sizwe Nkosi lokusilungisele kona namhlanje. Siyabonga Nkosi ukuthi usiphiwe ithuba, asinako ukuzilandukela Nkosi ukuthi asizwanga, usazokhuluma namanje. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele nathi namanje ngoJesu Kristu Nkosi yethu kuze kube phakade. Nalolu suku bevukile abenkosi, ehlotshiswe ubukhosi bayolile. Sebebuthwa abakhethwa bengeniswa itheme-ke siyayazi sijwayele ithi zihleleni nime nibone ngokuba lempi ayisiyo eyenu. Zihleleni nime nibone ngoba lempi ayisiyo eyenu. Izikronike zesibili chapter 20 sofunda uverse 17 bese siya-ke kuverse 21. Fundeka kanje: akusikho kwenu kulwa kulempi, zihleleni nime nibone ukunisindisa kaJehova, nina Juda neJerusalema. Ningesabi, ningapheli amandla, phumelani kubo kusasa ngokuba uJehova unani. Verse 21. Eselulekene nabantu wamisa bayokuhlabelela kuJehova ukuba bamdumise behlotshiswe ngobungcwele, besaphuma ngaphambi kwempi bathi, bongani uJehova ngokuba umusa wakhe umi phakade. Okusemqoka-ke kakhulu itheme ethi zihleleni nime nibone ngoba lempi ayisiyo eyenu. Sikhulume kakhulu-ke ezinyangeni ezidlule. Sayiqala upart 1 ngoNovember uma ngisakhumbula kahle. Namhlanje sikupart 18D1. Ngesonto edlule besikupart 18D. So ke no part 18C kuyadideka. Yebo, part 18C. Njengamanje sikupart 18D1. Why kuba no 1? Ngoba lenkonzo izoqhubeka mhlambe kabili noma kathathu. Sikhuluma-ke la ngezimpawu zabantu abenzelwe uNkulunkulu umusa, ngoba ikhwaya kaJehoshafathi yacula iculo lapha kuverse 21
yathi bongani uJehova ngokuba umusa wakhe umphakade. So kusho ukuthi kulezi insuku sikhuluma ngomusa kaNkulunkulu. Umusa kaNkulunkulu awunikeze abantu. Sasesithi babonakala ngani abantu abanomusa kaNkulunkulu. Number 1 sathi akebi. Sikuthola kwabaseFesu chapter 4 verse 28. Number 2 sathi akahlebi. EkaJakobe chapter 4 verse 11. Number 3 sathi uyalilonda izwi likaNkulunkulu. Amahubo 119 verse 11. Namhlanje ke sibukisana iphuzu elingu number 4 elithi onomusa kaNkulunkulu unezimpi. Abantu abaningi ke bazi ukuthi uma umuntu esekholwa izinto zizoba smooth. Kanti akuhambi kanjalo. Kahle kahle mawusukholwa unezimpi eziningi ngaphezulu komuntu ongakholwa. Mawusukholwa uSathana akakufuni. Umlingi wabantu uSathana. Bayibethi ke abantu abakhonza ukukhuluma ke noma bamaciko ukukhuluma bathi inja iyayikhonkotha imoto ehambayo kodwa emini iyayithamela. So ngamanye amagama uma usukholwa ukhonza uNkulunkulu ngeqiniso ufana nemoto ehambayo. Ngakho ke uSathane ubanga umsindo njengoba eyibhubesi elibhodlayo efuna uzomgwenya. So izimpi zomuntu osindisiwe ziningi kunezimpi zomuntu ongasindisiwe. Umuntu ongasindisiwe uyazenzela nje izinto azithandayo. Umuntu ongasindisiwe uSathane uyamjabulela ukho konke akakwenzayo ngoba akumhlukumezi yena uSathane. Ake sibukeke abaseFilip chapter 1 selokhu sibacaphuna nje uverse 29 kuya 30 ngokuba ngenxa kaKristu nina nabelwa ngomusa. Angisho ukukholwa kuye kuphela kepha nokuhlupheka ngenxa yakhe. Mawulalela kahle lelizwi ulifunda ungalitathazeleli. Kuthiwa sabelwe ngomusa ukuhlupheka. Sikunikwe ukuhlupheka by grace. Asikunikiwe nje kodwa kuumusa ukuthi uyahlupheka. Yilelo page elivulekayo la. Kuumusa kaNkulunkulu ukuthi uyahlupheka. Kuumusa kaNkulunkulu ukuthi awusebenzi. Kuumusa kaNkulunkulu ukuthi awudlile. Kuumusa kaNkulunkulu ukuthi awugqoki kahle uhambaze. Izwi liyashintsha. Ngokuba ngenxa kaKristu nina nabelwa ngomusa. Angisho ukukholwa kuye kuphela kepha nokuhlupheka ngenxa yakhe. So kusho ukuthi ukukholwa sikwabelwe ngomusa. Kodwa uthi mayibhala umpostoli Paulo okholwa umoya kaNkulunkulu not ukukholwa kuphela sikwabele ngomusa kodwa nokuhlupheka ngokunjalo. So mawuhlupheka bonga uNkulunkulu kungumusa kaNkulunkulu. Kuyizinto ezikusondeza kuNkulunkulu. Kuyizinto ezikwenza usondele kuNkulunkulu. Aze athi kuMatthew uJesu lapha kuMatthew chapter 10 verse 34 athi angizile ukuletha ukuthula emhlabeni. Gilethe ingxabano phakathi kamama nomamezala. Uqolo phakathi kwendodakazi nomamezala, phakathi kababa nendodana. Aze athi izitha zomuntu ngabendlu yakhe. Kubiza ukuthi okholwayo ke manje azi ukuthi leyo nto uyabelwe ngomusa. Ukuhlupheka uhlushwa isihlobo sakho. Ukuhlupheka uhlushwa igazi lakho. Ukwabelwe ezulwini kungumusa. Qamuke kumuntu efisa ukukhulekelwa ukuthi adlule kulezi inkingi. Angizwani nabasekhaya ngoba bafuna ngikhonza amadlozi, mina ngifuna ukukhonza amadlozi. Wabelwe kungumusa ukuthi abasekhaya bamelane nawe. Kungumusa ukuthi ube nezitha emsebenzini. Kungumusa kaNkulunkulu ukuthi omakhelwane bakho babe izitha zakho. Kungumusa, mbonga uNkulunkulu. Athi kuverse 30 ngoba siwa kuverse 29 nikukho khona lokho kulwa enakubona kumina nakalokhu nizwa ukuthi kukumina. So uPaul wayineziphi sizoyibona ngokuqhubeka kwenkonzo. So uthi ke nebandla likukho lokho kulwa esakuzwa kuyena. So kusho ukuthi wena impilo yakho mayismooth, wena uhamba kahle ekukholweni kwakho,
nginovalo lokuthi uyahlanganyela inenhluphekweni zikaKristu, ngoba sizindlalifa only if sihlanganyela ezinhluphekweni zikaKristu. Sizokubona lokho masiqhubeka. Kodwa sikukho lokho kulwa, asikwazi ukuphumula, kufanele sihlupheke, kufanele sibe sempini ngoba kungumusa kaNkulunkulu. Sikunikezwe ngomusa. Yikho ke bacula iculo bathi bongani uJehova ngokuba umusa wakhe umphakade. Kucula abantu abayempini, kucula abantu abayobhekana nezitha, bathi kuumusa lokho. Ngethemba sesiyaqonda, siya-understanda manje ukuthi sabelwe umusa, kungekhona ukukholwa kuphela kodwa nokuhlupheka ngenxa yakhe, kungumusa kaNkulunkulu. Owenzela umusa kaNkulunkulu unezimpi, ilesi sihloko esikhuluma ngaso namhlanje. Kumele bazalwane bakhumbule njalo inkosi uJesu, ngoba uma senza izinto sibukela kuyona, sikhumbula yona. Incwadi yesibili kaPawuli ebhalela uTimoteyu chapter 2 verse 8 ka-10 uthi khumbula uJesu Kristu evukile kwabafileyo, wenzalo kaDavide ngokwevangeli lami. Phela ngaba sikholelwa lutho uma singakwazi ukukhumbula uJesu. Athi uverse 9, engihlupheka ngalo leli vangeli kuze kube sekuboshweni njengeselelesi, kepha izwi likaNkulunkulu aliboshiwe. Siyaboshwa bazalwane ngenxa yaleli vangeli. Umuntu aboshwe ngathi uyiselelesi, ufakwe ozankosi. Namhlanje abantu abanemali mayenza icala njengoba sesiphila ezweni le-corruption, sesibone kuma-TV, uyatshelwa umuntu ukuthi woza uzoziletha e-police station, alethwe nemoto yakhe yanobusho drivelwa, azobhalisa icala, aqede, agqutshwe aye estokisini, akafakwa ozankosi noma agqutshwe aye court. Kodwa wena ongemntakabani, hayi kufika amaphoyisa impela futhi thina singelutho nje asibopha koLesihlanu, khona kuzoshaya weekend usekhulukuthu, uqala ukubingelela imantshi ngomsombuluko. Kodwa laba abanemali cha, uyatshelwa nje kuthiwe woza ndoda unecala. So ke uthi kuPawuli ngenxa yevangeli lakhe uboshiwe njengeselelesi, kodwa izwi likaNkulunkulu aliboshiwe. Bese kumangalisa ukuthola abazalwane baphile ngathi izwi likaNkulunkulu liboshiwe bona bengaboshiwe. Umzalwane ahluleke ukufakaza, umzalwane akaziwa la isebenza khona ukuthi ukhonza uJesu. Umzalwane akaziwa, asigibela itekisi esisuka la zofika eThekwini akakaza uvula umlomo. Bayibonela umuntu nje, kwenziwa yini lokho? Ulibophelani izwi likaNkulunkulu? Ngoba phela wena uboshiwe. Kufanele ukhulume ngoJesu, abantu bamazi. Athi uverse 10 kaTimoteyu chapter 2, ngalokho ngiyakhuthazela kukho konke ngenxa yabakhethiweyo ukuze nabo bazuze insindiso ekuKristu Jesu kanye nenkazimulo yaphakade. Bekubiza ukuthi mina nawe sikhuthazele kukho konke esikwenzayo ngenxa yabakhethiwe. Ngoba kuzoba buhlungu ngelinye ilanga masifike ekhaya ezulwini ukhonjisa umuntu okhethiwe kodwa esihogweni, ngoba mina ngiyenzanga noma ngidlalanga indima yami ukuze lo muntu asindiswe. Uthi kuPawuli ngiyakhuthazela kukho konke ngenxa yabakhethiwe ukuze nabo bazuze insindiso ekuKristu Jesu kanye nenkazimulo yaphakade. Ngisho nabafundi behlupheke besempini njengoba ngitho nomusa kaNkulunkulu ubonakala ngezimpi, akuwena wedwa osempini. Nabafundi lapha kwizenzo 14 babe sezimpini ezinzima kabi, bafika uPawuli bezobaqinisa kuverse 22, baqinisa imiphefumulo yabafundi bebaluleka ukuba beme ekukholweni, bethi simelwe ukungena embusweni kaNkulunkulu ngezinhlupheko eziningi. Ngeke bangcwele singene embusweni kaNkulunkulu ngaphandle kwenhlupheko. Izona ezizosingenisa ezulwini. Ngethu uJesu engene ezulwini ngenhlupheko, usicabanga ukuthi wena uzongena kalula nje. Kwakungemnandi. Ngesilungu bathi it was not a piece of cake. Ngesikhathi bemfaka umqhele wameva, ngesikhathi bemshaya, abathi iKalvari seyinameva ethi mayihlala emhlane iqebuke nenyama,
Asazi-ke ngoba thina sishumayela izwi okungekho ezweni asikwazi. Kodwa ngaphezu kwakho konke uJesu wahlushwa. Ku-Isaya 53 kuthiwa wayengabhekeki, ungakwazi ukumbheka ngenxa yokuhlukumezeka, nobuso bakhe bu-deformed, ubuso bakhe bungaseyibona lobu buso esingabulindele. Kodwa yena wayehluphekela abani? Wayehluphekela mina nawe. Baqinisa imiphefumulo yabafundi bebaluleka ukuba beme ekukholweni bethi simele ukungena embusweni kaNkulunkulu ngezinhlupheko eziningi. Ziningi inhlupheko zomuntu osindisiwe, ziningi inhlupheko zomuntu okholwayo. Basekorinte besibili chapter 11 uverse 19 ya 28 lithi ngokuba abayiziwula nibabekezelela ngenjabulo lokhu ningabahlakaniphileyo. Abayiziwula bayabekezelelwa, kodwa nina nibe nithi nihlakaniphile. Basekorinte besibili chapter 11 verse 19 ya 28. Abantu ngamagama lithi abantu baklema ukuhlakanipha, kodwa babekezelela abantu abayiziwula. Athi verse 20 ngokuba niyabekezela umuntu enenza izigqila, uma enidla, uma enibamba, uma ezikhukhumeza, uma enishaya ebusweni. Lawa ngamagama asetshenziswayo umuntu uma enziwe isililo. Athi uyazi ubani ungishaya ebusweni, okungukuthi ungishathi umuntu ongishaya ebusweni ngivala amehlo. Usuke realize ukuthi awuyazi yini ngabonanga lento elula kangaka. Yazi ubani uvele wangidida kancane wangishaya ebusweni. Lithi-ke lelizwi nithi nihlakaniphile, kodwa nididwa abantu abayiziwula, ngoba niyabambekezelela uma benenza igqila. Ngiyajabula-ke ngoba bayangizwa ekhaya lethu. Ukwenziwa isigqila, ukwenziwa into ongayithandi, kodwa ubuyibona ukuthi yini ngoba uyisigqila. Emabandleni ethu esikuwona sinikeliswa neminikelo efile engekho ezweni. Emabandleni ethu esikuwona size sihambe siyopleja, kanti izaga 22 limelene nokupleja. Akukho ezweni ukupleja, kodwa siyampleja. Lithi-ke lelizwi ngisho umuntu enenza isigqila, enidla, uma enibamba, ukubanjwa lokho, kubanjwa inkunzi emini, nikeliswe umnikelo ongekho ezweni lenkosi, nikeliswe into enga-exist engasebenzi. Ngikhulume ngama-JJ nama-JD athandwe emabandleni ethu esikhonza kuwona. Uthi uJesu uma isandla sokudla sipha, Matthew chapter 6 esokhohlo masingaboni. Kodwa kulula nje ukuphatha umnikelo uphakamise bese kuyafundwa kuyamenyezelwa ibalo imali kuthiwa ama-JJ ahlula ama-JD. Qhamuka isigwili sama-JJ noma sama-JD ahluliwe sizokhipha u-200 hayi ngo-200 wami siyabehlula. Sekukuphi? Sekudlaliswa imali ebandleni. Athi uJesu nishintshe indlu yami yokukhuleka niyenze umhume wabaphangi. Masingenzi indawo kaNkulunkulu umhume wabaphangi. Lithi-ke lelizwi sengizoliqala mhlawumbe usuzolizwa from verse 19 2 Corinthians chapter 11 ngokuba abayiziwula niyababekezelela ngenjabulo lokhu ningabahlakaniphileyo, ngokuba niyabekezela umuntu enenza isigqila, umuntu enidla, umuntu enibamba, umuntu ezikhukhumeza, uma enishaya ebusweni. Ngisho ngamahloni ukuthi kade sibuthakathaka, kepha kalokhu umuntu unesibindi, ngakho ngikhuluma ngokula nami nginesibindi. So laba bantu bavele bakubamba bambe nje kalula. Unikele uzunikele nangefoni yakho, unikela ngewashi, unikela ngebhantshi lakho, nabo banesibindi nje. Nikela noma ngani nayo. Abanye banikele ngezikhiye zemoto. Angisho ukuthi unganikeli ngemoto uNkulunkulu eshilo, but uphume ekhaya ngemoto yakhe engakutshela uNkulunkulu usezokutshela la ebandleni ukubanjwa lokho, ukubanja ingqondo, kodwa uthi uhlakaniphile uzobambeka ingqondo ubani. Ngakho-ke kusibiza ukuthi singabangcwele bakaNkulunkulu sazi ukuthi inhlupheko lezi
okufanele sazi ukuthi ngomusa kaNkulunkulu sizinikeziwe sizabelwe, kodwa kusho lokhu ukuthi ubekezele endaweni uNkulunkulu angazange abeke igama lakhe kuyo. Sho njalo kuDeuteronomy chapter 12 verse 13 no 14 uthi unganikeli noma ikuphi noma yipi indawo oyibonayo, kepha lapho ngibeke igama lami khona. So ke ningavumeli abantu abanibambayo umuntu akubambe nje sengathi lapha ku-ATM abafe bakudida nje ushintshe ikhadi suphethe ikhadi elirong elakhe li-right alisekho. Asikho ku-ATM la, sisenkonzweni sisebandleni. Athi verse 22 bangamaHebheru na nami, bangama-Israyeli na nami, bayinzalo ka-Abraham na nami, bayizikhonzi zikaKristu na. Athi ngikhulumisa okohlala ngoba mina ngisho kakhulu kunabo, uyabhala umpostoli Paul. So ngamanye amagama buka izwi ukuthi lithini, uqaphele abefundisi abadlala ngathi emabandleni, uqaphele ngoba lokho kudala ukuthi ungayiboni imali yakho. Athi umuntu ngiyasebenza imali angiyiboni, ngiyanikela ngipho kweshumi kodwa isibusisa ngisitholi, kanti awuboni ukuthi uyikhiphaphi le mali, unikela kuma-altare wrong. Ngisho kahleke lento ngoba sinabafundisi aba-over 600 la ekhaya lezwi abazozwa lento baphenduke, abanye bazozwa lento ba-exit group baphume. Engikujabulelayo nengikuthandayo ukuthi sengiyikhulumile iqiniso. Umuntu mayiphuma ehamba uhamba nebe enyameni, umuntu mayiphuma ehamba John 12 verse 48 uthi uJesu ngeke ngisanahlulela, izwi engilikhulumekile elizonahlulela. So ke osukuzwile ikhona okuzokwahlulela. Athi ke umpostoli Paul ebhala verse 23 bayizikhonzi zikaKristu na, ngikhulumisa okohlanya, ngisho kakhulu kunabo, ekukhandlekeni kakhulu kunabo. Sebali inhlupheko zakhe-ke manje uPaul, ngiyafisa sizinake sizilalele ubusubona ukuthi ezakho uyayiqhathanisa nezikaPaul ngoba sizabelwe ngomusa. Ipheji elihle silithola namhlanje, ukuhlupheka kwakho ukwabelwe ngomusa. Uthi-ke ekukhandlekeni kakhulu kunabo, ukhandleka kakhulu uPaul kunabo. Lingithintile-ke leli gama ngoba liyangithinta nami kakhulu. Yabona sengiwumuntu oke kuthi kusemini ngiphathe ubuthongo, kuthi kusemini ngibhizi nabantu ngama-appointments, ngizwe ukuthi ubuthongo bungibambile. Why? Ngivuka ngo-3 ngilale ngo-10, 11 wesikhathi ngo-12 ngilale u-3 hours. Yini lokho uma ngesona ukukhandleka? Ukukhandleka uPaul akhuluma ngakho uma ufunda laphaya kuZenzo 20 qala ku-28 ngazi noma uverse 30 noma u-31 uthi ngisho ngenyembezi nginiyalile ngikhala inyembezi ubusuku nemini angizange ngiphumule. Kusho ukuthi uPaul uyizwile lento engiyizwayo, noma sishintsheke ngoba yena ungaphambi kwami. Kusho ukuthi ngiyayizwa lento eziwo uPaul, ukuvuka ngo-3 ngilale late ngilale 3 hours 4 hours akuyona impilo. Kodwa mangikwenzela uJesu engimkhonzayo anginandaba ngoba ngiyazi umvuzo omkhulu ezulwini. So athi uPaul ekhandlekeni kakhulu kunabo, nasekuboshweni kaningi kunabo. Uboshiwe uPaul eboshela ivangeli. Yebo ke mina ngikaboshwa, kodwa mhlambe kuyaya lapho uJesu waziyo nama ngazi, kodwa ngikhulelela ukuthi angiqinise ngaleso sikhathi ngoba isona isikhathi okuwa abantu ngaso, isona isikhathi abamphikayo uNkulunkulu uma umuntu eseboshwa. Athi kuPaul nasekuboshweni kaningi kunabo, nasekushayweni okukhulu impela, nasekushayweni uPaul ushayiwe, shayelwe ivangeli. Yazi indoda uyibhamba buye nje, indoda yomuzi wayo uyingenele ngesibhaqa uyishayela ukuthi ikakholwa. Kuyeza abazalwane ukulungele lokho wena na, noma ngalelo langa yomphika uJesu. Athi nasezingozini zokufa ngezikhathi eziningi, uhambile sengozini zokufa, kwakuhanjwa ngeenyawo-ke laphaya, iy'moto zingekho, kube kugitshelwe amahashi, kugitshelwe amakameli. Wayethe ezingozini zokufa
awucabange kufanele udabule ihlathi uyoshumayela ngale kwehlathi. Kuneyinyoka lapho, kuneyinhlwathi lapho, kunamabhubesi lapho, kuseyingozini eziningi. Kodwa manje sekuthe umoya ongcwele hambe uyoshumayela endaweni ethile kufanele uhambe. Wena wenze njani? Hamba ukhuleka lapha kwamakhelwane, awuyi uyesaba. Bike lokhu kuyabanda namhlanje ngizoya kusasa. Hayi mina kuwukuthi namhlanje upostpone. Angazi zongena kuliphi izulu. Athi verse 24. Kuba Juda ngathola kahlanu imvimbo. Kushiwa munye emashumini amane. Ngithula nje ngoba bengayi-understandanga le ngi-understanda kangcono. Kuba Juda ngathola kahlanu imvimbo. Kushiwa munye emashumini amane. Ayisi-analyze le. Imvimbo kushiwa wodwa emashumini amane futhi imvimbo engaki ewu-39. Imvimbo ewu-39 uyithole 5 times. Hayi khona mhlawumbe angizwa mina noma mina ningitshela mangiroko. Uthi kuba Juda ngathola kahlanu imivimbo kushiwa munye emashumini amane. Ushayiwe 5 times enikezwa 39 yemvimbo. So sunga-ada ukuthi 39 times 5 ngenxa yevangeli. Uhluphekile uPaul. Yindaba uPaul wahlupheka kangaka. Mhlambe kufanele siyibuke lento. Ngoba kuthi mangibuyele kuleli yazwe engihlale ngilicaphula. Lalapha yakuSamuel. Lapho uDavid ethathe umka-Uriya. Uthi uNkulunkulu ngomlomo womprofeti wakhe, ngenxa yokuthi uveze ithuba lokuthi izitha zami zingihlambalazi. Ngenxa yokuthi uveze ithuba. Ama-punishment engiwabele wona David azoqhubeka. Uyabona ukuthi somehow i-punishment kaPaul. uPaul ushaye amakholwa. uPaul uhlukumeza abazalwane. uPaul uhambe wayobadonsa emasinagogeni wabavalelwa wababoshwa. Uthi uboshwe kaningi. Esenjani? Ewumpostoli. Yabona ukuthi sonke siyakhokha. Busungafuni wena ukukhokha. Ukhokhile uPaul. Ekhokhela ukuveza ithuba lokuthi izitha zikaJesu zimhlambalaze. Ngesikhathi kukhandwa ngamatshe uStefani, uPaul wayelapho ephethe ingubo uzozo naye wakhandwa ngamatshe. Yimpo thina singafuni ukoniwa. Yimpo thina singafuni ukuhlukumezeka ngenxa kaJesu. uPaul uhlukumezekile ngenxa kaJesu. Umzalwane ufuna ukuhamba smoothly nje yena. Uthi uPaul verse 24, kuba Juda ngathola kahlanu imvimbo kushiwa munye emashumini amane. Ngashaywa kathathu ngezinduku. Yezwa-ke ushaywe 3 times ngezinduku. Angazi kanti lemvimbo kwakweyani. Ngoba uyakuhlukanisa khona ukushaywa ngenduku khona naleya mvimbo. Angazi noma kwakuyinkalvasi. Mhlambe le kwakushaywa ngayo uJesu angazi. Ngeke ngiqamba amanga sifundiswe la sikhulumiswe. Ku verse 25 ngashaywa kathathu ngezinduku. Ngakhandwa kanye ngamatshe. Uyindaba uPaul wakhandwa ngamatshe. Ngoba walekelela babekhanda uStefane ngamatshe. Kodwa ukhandwa ngamatshe nini esewumpostoli. Yindaba wena ungafuni ukuhlukumezeka. Ungafuni ukuhlupheka ngenxa kaJesu. Uma uPaul wayewumpostoli osezingeni eliphezulu ngokwethu kwabantu. Ngihlale ngisho lonke ukuthi ubhala incwadi eziwu-13 eBhayibhelini. Kodwa indlela kahlupheke ngayo. Ngicabanga ukuthi noJobe sihlale simncoma ukuthi wahlupheka aze ahlupheke kanti uJobe. Ngoba uJobe wathathela into zakhe zonke waseba namathumba emzimbeni wonke. Lo ushayiwe. Lo ukhandwe ngamatshe. Lo uboshiwe. Uhambe ingozini. Yini engenzekanga kuPaul kahle kahle. Hayi asikakaqedi sisaqhubeka. Uma sibheka lapha akhandwa khona ngamatshe. Izenzo 14 verse 19 no 20. Uyaxoxa ukuthi kodwa kwafika abaJuda bevele Antiochiya nase-Ikonia. Sebezivumisile iziqubu bamkhanda uPaul ngamatshe.
bamhudulela ngaphandle komuzi bethufile. Yabona ukuthi wayengakhandela ukulinyazwa, wayebulawa uPawulu ngoba wayekhona kubulawa uStefane. Ungacabanga ukuthi uzothi mawuveza ithuba lokuthi izitha zikaNkulunkulu zimhlambalazo zosinda. Ngeke usinde, kodwa kumnandi uzongena ezulwini ujabule. Kodwa khona ukuhlupheka okusamsothi okufanele udlule kukhona. Bamkhanda ngamatshe bamhudulela ngaphandle komuzi bethu sefile. Verse 20. Kepha kwathi abafundi bembunganyela wavuka wangena emzini ngangomuso wamuka noBarnaba baya eDerbe. Isimanga lesi sebemshiyile bethufile, abafundi bafika bambunganyela. Yini ukumbunganyela umuntu? Bafike bamngunga. Definitely bakhuleka, hayi ukuthi bamngunga nje, bakhuleka. Sebekhulekile wavuka uPawulu ekhandwe ngamatshe. You can imagine amabokonya ngamajini amehlo akhe. Uphela umuntu oshaywa ngetshe akushaya umzimba, ushaywa noma yikuphi. Mhlambe khona elafahlaka nje. Bakhuleka abafundi labuyela esimweni sakhe. Bese singafundi ukuhlangana nenhlupheko. Bambonganyela wavuka wangena emzini ngangomuso wamuka noBarnaba baya eDerbe. Qhubeke kufunda uverse 21. Babeyowenzana eDerbe beyoshumayela. Awucabanga umuntu ukhandwa ngamatshe namhlanje sasuvuka uhambe uyoshumayela. Mhlambe mina ngothaya ke ngisacela iviki nje ke ngithi ukululama. Hayi uPaul akayingeni vele. Bazalwana singaba abazalwana abangathofi. Singaba abazalwana abatetemayo. Umzalwana usaba ukuphumela phandle leyana izulu. Kuplanwe i-home cell noma kuplanwe i-open air. Seliyana izulu abantu abasaphuma. Phuma uhambe uyoshumayela. Unethe uphathe i-umbrella bayadlula abazalwane ku-open air. Umqhele wakho mkhulu ezulwini. Uma washumayela umuntu ekhandwe ngamatshe, hayi mina ngicabanga ukuthi asizwa kahle. Wahuzwa kahle uthi ukhandwa ngetshe. Hayi lithi liyabekwa, liyaphoswa. Liphoswa ngenhloso yokubulala, hayi yokulimaza. Masiqhubeke nabaseKorinte besikubona lapha ade esho khona uPawulu. Uthi ngashaywa kathathu ngezinduku, ngakhandwa kanye ngamatshe, kathathu ngalinyalelwa ngumkhumbi, ngaba semanzini olwandle ubusuku bunye nemini. Iyona transport ababehamba ngayo uma behamba ngolwandle, behamba ngomkhumbi. Uthi walinyalelwa umkhumbi kathathu. Akuyonto encane le. Usho ukuthi njengani masikhuluma ulimi lwanamhlanje, uyadrive yoshumayela endaweni ethize vele ifa imoto. Namhlanje sibone ngathi makufa imoto yoshumayela, uNkulunkulu uthi akafuni uye lapho. Cha. Ilingo inhlupheko usempini, qhubeka uhambe, shiya imoto uqhubeka abantu bakulindile uhambe yoshumayela. Asiyeke ukuba befundisa abamathofu, befundisa abathambile. Izulu liyasetshenzelwa, sizongena ezulwini ngeinhlupheko bangcwele. Uthi ke kathathu ngilinyalelwa umkhumbi, ngaba semanzini olwandle ubusuku nemini. Ungahlala olwandle emanzini usuku lonke nemini, that is 24 hours. Wahlala uPawulu akazange agule. Uthi verse 26, ngangisekuhambeni kaningi nasezingozini zemfula, nasezingozini zabaphangi, nasezingozini kwabakithi, nasezingozini kwabezizwe, nasezingozini emzini, nasezingozini ehlane, nasezingozini elwandle, nasezingozini kubazalwane bamanga. Ake sibukele leli verse, liyangithusa mina. Uthi ekuhambeni waba seyingozini zemfula. Ukuthi wayewela umfula ugcwele ngomusa kaNkulunkulu angamuki. Ewela imfula inezingwenya ngomusa kaNkulunkulu zingamudli. Namhlanje sesaba ukubhabhathisa abantu emfuleni, sisaba ingwenya. Kodwa uPawulu wayidabula kuyo lemfula eyoshumayela. Uthi ngangisekuhambeni kaningi nasezingozini zemfula, nasezingozini zabaphangi. Futhi uphangiwe uPawulu
ngikhumbula abantu abafakazayo ekhaya lezwi bebonga ukuthi uNkulunkulu yabasindisa bephangwa wotsotsi, kodwa uPaul yena wayephangwa. Awukwazi phela ukubona umphangi engakuphangile. Ngeke ngihlangane nomuntu la bese ngithi umphangi. Umphangi ngoba ungiphangile, utsotsi ngoba engitsotsile. So uPaul wazi kanjani ukuthi abaphangi? Ngoba bamphanga. Wena mawuphangiwe uzothi hayi angibiziwe mina ngiyayeka ukushumayela. Sibona olunye uhlangothi lompostoli Paul. Yikho ngithi sikhuluma ngesihloko esithi abanomusa kaNkulunkulu sibabona ngezimpi. Endimpi ke umuntu onomusa omningi kaNkulunkulu inkulu. uPaul njengoba enezimpi ezingaka ingoba wayenza izinto ezinkulu uNkulunkulu usebenzile ngaye. Kwakuthathwa indwangu ukuye zibeke kwabagula basinde. uPaul wayekhulekela abantu basinde. uPaul nanamhlanje usashumayela ehleze eparadise elinde ukushutha kwebandla. Angithi kushumayela yena nje. Ngikhuluma mina into ebhalo yena. Uyashumayela uPaul nanamhlanje. Yikho izimpi zakhe zazingaka. Uthi ke nasezingozini zabaphangi, nasezingozini kwabakithi, umuntu abesengozini kubantu bakubo, abesengozini ehlotsheni zakhe, ngenxa yokuthi awufuni ukukhonza amadlozi bafuna ukukubulala, ngenxa yokuthi awufuni ukwenza imisebenzi bafuna ukukubulala abantu bakini ngoba bayazi ukuthi wena unemali bafuna imali yakho. Uthi wayesengozini kwabakubo, nasezingozini kwabezizwe, nasezingozini emzini. Bayithi abezizwe futhi abangakholwa, futhi abakubo obani amaJuda. Wayesezingozini ngisho kumaJuda. Wayengeka ngabi sengozini ekhonza uJesu amaJuda engamfuni. NoJesu wayesengozini kwabakubo amaJuda. Uthi nasezingozini emzini ke la ihlala khona. Ngangayuchaza umuzi, iBhayibheli makhuluma ngomuzi ikhuluma ngedolobha, ivillage ohlala kuyona. Wayesengozini la ehlala khona. Mawuhlala la eThuthukana, thothi abantu baseThuthukana abakufuni. Mawuhlala la eMkhaideni, abantu baseMkhaideni abakufuni. Bafuna ukukubulala, bahlosa ukukubulala. Mawuhlala eGoyintethe, abantu baseGoyintethe abakufuni. Usengozini emzini. In other words, la uhlala khona abantu abakufuni ngenxa kaJesu. Uthi nasengozini elwandle, nasezingozini nanto libuhlungu kubazalwane, nasezingozini bazalwane. Ayikho into ebuhlungu njengokuba sengozini umuntu oyibiza ngumntwana kaNkulunkulu. Ayibize ngumntwana kaNkulunkulu kanti umuntu uyingozi kuwe, uyakudayisa. Ingakho isimo songukaNkulunkulu amahubo 15 sithi oyohlala endlini kaJehova obukonengekayo ngokungathi uzomenyana. Athi umpostoli Paul, umzalwane oyibiza ngomntwana kaNkulunkulu eyisifebe ungadli nokudla nonjalo. So kunabazalwane okufanele singadli nabo ngoba badla izono phansi kwegama lokuba ngabazalwane. Yibo ke laba bazalwane abayingozi. Uthi uPaul nasezingozini bazalwane bamanga, false brethren, abazalwane bamanga. Verse 27 athi ngokukhandleka nangokukhuthazela kaningi ngokuqwasha ebusuku. Yangithinta lento. Uthi wayekhandleka uPaul akhathazeke azaqwasha ebusuku, athi nangokulamba nangokoma kaningi ngokuzila ukudla nasemakhazeni nangokuhambaze. Incebo kaNkulunkulu le, umpostoli kaJesu lo, ahambeze bekhona abazalwane kufanele bamnike okugqoka. Mayithi ngokuzila ukudla ku-obvious ukuthi wayekunekhathi la izila ukudla engaqondile ngoba ilambile akanakho ukudla. Abesevele ethi sengizila ukudla, azikhohlisa aqashe, ebulawa indlala athandaze. Uthi ngokukhandleka nangokukhathazeka kaningi ngokuqwasha ebusuku. Abantu abaningi baqwasha ebusuku bakhumbula izikweletu zabo, baqwasha ebusuku ngenxa yamacala abo, baqwasha ebusuku ngenxa yokugula,
kodwa uPaul wayeqashe ebusuku ngenxa yokuhlupheka, ehluphekela ivangeli. Athi nasemakhazeni nangokuhambaze, verse 28, ngaphandle kwezinye izinto kukhona okungicindezelayo imihla yonke. Awulalela uverse 28 sesiphetha ngayo. Uthi ngaphandle kwezinye izinto khona okungicindezelayo imihla yonke, ukukhathalela onke amabandla. Wayikhathalela thini? Nazi incwadi zakhe siyayifunda ziyasiza. Kukho konke lokho angene kukho uPaul ngoba ikhathalela amabandla. Ulambile, wazila ukudla, waqasha ebusuku, washaywa imvimbe u-39 5 times ngenxa yokukhathalela amabandla. Angazi singabefundisa abanjani. Siyalikhathalela ibandla likaNkulunkulu. Uyakuzwa nokulamba nokuhlupheka. Hluphekela abantu abadalela inkazimulo kaNkulunkulu, abantu abaswela ivangeli, kodwa wena kumnandi uhlezi unethezekile. Mhlambe wamthembisa uNkulunkulu ngelinye ilanga, wathi uma ungenzela u1 2 no 3 ngophuma ngiyoshumayela, kodwa uhlezi unethezekile, ubanjwe imali. Uthi uPaul kunye okwakumcindezela phezu kwakho konke. Kusho ukuthi makuthiwa kwakufakwa lezi zinto esikalini, ukukhathalela amabandla kwakuyisikalo esikhulu, kwakusinda, kudlula ukushaywa, kudlula ukuhambaze, kudlula indlala, kudlula zonke izinto. Ngakho-ke owenzela umusa kaNkulunkulu unezimpi. Akubi kuhle ngaso sonke isikhathi, akubi mnandi ngaso sonke isikhathi, kodwa wenzela umusa unezimpi. Ungacabangiki ukuthi ngoba usiyakholwa kuzoba mnandi, uzohlupheka ulwe ngaphezulu kwalesa sikhathi kade ungakasindiswa ke Nkulunkulu. Baba, egameni elihle lokufika kwethu uJesu, siyabonga ukusiqwashisa namhlanje, usifundisa njengalabo bafundi bezenzo 14 verse 22 ababeqiniswa ukuthi bazongena ezulwini ngenje kuphela. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi usiqinise. Thina-ke sizingelwayo, thina-ke abafuna ukuphila kwethu, ngiyabonga ukwazi Nkosi ukuhlupheka kwenceku yakho uPaul akumangalisi wamsebenzisa ngale ndlela. Ngakho kufanele silindele nathi ukuthi uma usisebenzisa ngendlela esezingeni elingafani nabanye, sizodlula ekuhluphekeni okufana nalokhu mangeze kuba ngaphezulu. Ngikhulekela ukuthi uqinise yilo naloyo Nkosi. Ngikhulekela abantu base-Afrika, ngikhulekela abantu base-Middle East abahlushwayo, ababulawayo ngenxa yokukholwa, ababulawayo ngenxa yokusindiswa, bebulawa ngama-Muslim. Ngiyabakhulekela Nkosi, ngiyabezwa, ngiyabuza ubuhlungu ababuzwayo. uNkulunkulu wami basize, babulawiswe kwezigebengu, kwezelelesi, babhekiswele inhlamvu ingene ngemuva. uNkulunkulu wethu, amakholwa ayahlushwa e-Afrika emaphakathi, amakholwa ayahlushwa kwamanye amazwe, thina kusemnandi. Sisize Nkosi, usiqinise nokholo lwethu, usivikele. Ngiyabakhulekela babiyele, ubadine, balondoloze Nkosi, bafele ezandleni zakho, bafele kuwe Nkosi kuze bangene ekhaya ezulwini. Uthe kuyigugu kuwe ukufa kwabangcwele, uMahubo 1:16 verse 15. Ngiyakhuleka-ke Nkosi ukuthi makube yigugu namanje ukufa kwabo uvikele ukukholwa kwabo. Ngathi-ke Nkosi, wena wazi-ke ikusasa lethu, asazi noma kuyezala noma kusi, kodwa ushilo ukhuluma noPetro, wathi Petro, uSathane ufunile ukunihlunga, kodwa ngikukhulekele ukuba ukukholwa kwakho kungazanyazanyiswa. Emva kwalokho uqinisa abafowethu. uSathane ufuna ukusihlunga namanje. Siyakhuleka ngegama elinamandla likaJesu Kristu ophilayo. Siyabonga ubefuna ukusihlunga nangephasika. Sibonga umkhosi wasinikeza wona Nkosi. Siyabonga kakhulu ukuthi sidlulile kulo. Nalabo bebethenga okwesikhashana uSathane bayazithoba, bayaxolisa. Ngiyakhuleka ukuthi ubathethelele Nkosi, baxolele Nkosi. Ushilo ezini lakho 1 John chapter 1 verse 8, wathi uma sizivuma izono zethu
Thembekile ulungile ukusithethelele zona kube sinayo. Siyabonga uNkulunkulu wethu kwanikela kuwe bonke abantwana bakho nalabo abakhona la endlini manje nabangilalela ekhaya lezwi Nkosi ngabikho umuntu ozohamba ngasitholile isibusiso udumo lonke sinikeza wena. Musa weNkosi yethu Jesu Kristu nothando lukaNkulunkulu Baba nobudlelwano bukaMoya makube nalona lona phakathi kwethu ngesaza kuye. Amen. Ngiyacula ngihambe ngokuthula kweNkosi.